Sawubona bhuti kunjani? Sikhona bhuti njani? Hayi siyaphila nathi bhuti. Yebo. Hayi bhuti besacela utshela abantu ukuthi ubani uSkhenqe bhuti. USkhenqe bafethu uSenzo mfana wabiyela le enkandla endaweni yaseyintinini esigodini sakwaShezi. Inkosini nje yakwaShezi. Ngichaza kanjalo. Yebo hayi ngiyakuzwa. Bhuti lapha besacela utshela abantu ukuthi lapha ngoDisemba ukhiphele kulo Disember sisuka ku. No bhuti ngikhiphela I think beku July last year. Ngikhiphele ngoJuly album iSocial Lami. Oh. Yeah. Kulo gudi ke ubathemsana abanani ngogudi uyeza noma ngoDisemba? Emva kwagudi ngiyeza la ngabo May kanje. Khona umsebenzi engizowenza khona. Oh. Ubathemsana abalandeli bakho nabalandeli bomculo kaMaskandi. Bayazi ukuthi mangifikila ngishaya eceleni. Ngifike ngenza into enhle ngoba nje ngathi nginama album okuthi kuphela kodwa sengike ngangena endaweni eningi ngasebenza kakhulu ngoba nala ngingenile. Ngoba nala ku umcimbi omncane umcimbi omkhulu kakhulu. Hayi ngiyakuzwa bhuti wami ngiyakuzwa. Manje ke bhuti ke bengisacela ukubuza ke umuntu ongathanda ukuxhumana noSkhenqe izingabe mhlambe ufuna umsebenzi wakho or ufuna ukuqasha utholakala kanjani ku social media platform into kanjalo nje utholakala? uSkhenqe ngatholakala ku Facebook uSkhenqe Kabiyela, Instagram uSkhenqe Kabiyela ebese kuzothi ku TikTok ngiyatholakala futhi lapho @Skhenqe. Inamba yami ngitholakala kuyona ethi 0633 1671 besithi 66. Inamba yami ka WhatsApp leyo 0633 1671 66. Yebo. Yeah. Yebo bhuti hayi before sivala bhuti bengicela ke ufisele injomane kaMgaphi usuku lokuzalwa ngoba njengoba silapha nje sobungaza yona bhuti. Bhuti hayi la yona into ebalekile bengeke ngize ngikhohlwe le yona engizele la. Ubhuti uDSD siyamazi kakhulu usebenzile kakhulu emculweni namanje uyasebenza umsebenzi wakhe emhle kakhulu so siyabonga kakhulu ukuthi asicele asimeme njengabafowabo sifike la yena ubhuti kithi mdala endimeni kodwa umsebenzi wakhe emhle kakhulu siyawuhlonipha sikhule simhlonipha simbuka ku TV njengamanje sesikwazi ukuthi sihlale naye siphinde sisebenze naye ngokumsebenzi ngokuma festival siyahlangana ngiba ngithi mangifika kuma festival mase efikile bengitshela afanele bethi usekhona kwehle mina ngemotweni yakhe ngifike ngimbingelele uyajabula ngoba ungaze before mina ngicule so siyabonga kakhulu ubhuti ukuthi namhlanje asibize ebungaza usuku lakhe ukuzalwa kwakhe kuzalwa yena nemisebenzi yakhe ingakho sifikile la ngoba sihlonipha imisebenzi yakhe sihlonipha nayo uqobo ngenhlonipha nayo ayiphushayo siyabonga kakhulu mfowethu yebo siyabonga bhuti siyabonga bhuti